At the time ufika lo mzimba, bengena idea yokuthi ubani lo. Even if bengine idea yokuthi ubani lo engimthintayo nengimlungisayo nengimbuyisele esimeni sokuthi abukeke, I was still going to do it because umsebenzi lo kumina engawufungela ukuthi makufika umzimba phambi kwami ngizowuphatha kanje. Ayikho ke indlela engayihlukisa ekutheni manje ngiphethe umfundisi, manje ngiphethe isela, manje ngiphethe upresident, manje ngiphethe iphara. Angikwazi ukwenza njalo. Everyone ume phambi kwami is the same. So that's what we did at BJ Funeral Directors. Ngikusho lokho ukwenzela ukuthi uma sesihamba nenkulumo yethu, abantu bengangithathi mhlambe bese bengifaka ohlangothini labantu abathize. Angiyazi West, angeke ngibakhombe ngisho bakhomba abafane beWest, kodwa umuntu mase phambi kwami, lowo muntu usuke somzimba ekufanele uyobekwa ngesizotha. Ngesizotha. Ngifuna ukuyigcizelela le yokuthi makufika umnqobi. Yes, umnqobi Nzimande. Ndimande. Ndimande, yes. Besingazi ukuthi uba. The only time mina I discovered ukuthi umnqobi Ndimande ngubani ingalesikhathi ngiyobhuka umgodi, ama halls, because emahholo wonke bebemnqabela. Bewunqaba lo mngcwabo, uvele kuthiwa, "Ah, umngcwabo kaNdimande ayingeke." Ngingazi ukuthi yini leyo up until ngifike emathuneni, sengiwukhokhelile umgodi, sebethi, "No, asikwazi ukunika umgodi." And that's when I said, "No, akekho one umuntu okumele angangcwatshwa, wonke umuntu kumele angcwatshwe, futhi awukwazi ukunqabela umuntu umgodi ngenxa yesibongo sakhe." And ngaleso sikhathi mina angazi nokuthi ubani lo. Ubani yena lo ofika Yebo. naye, yes. Ay, silwe lempi yokuthi kumele angcwatshiwe, kumele athole iholi, kumele athole umgodi, size siyiwine, because I work on facts mina and I work on rules uhulumeni asebenza ngaphansi kwawo. Mase qedile le ntombazana usuyangichazela ukuthi uyamazi lo muntu, usibani bani lo. That's the only time sengithi, "Aw, kanti ngiphethe usibani bani." And I did not know because iage kaMnqobi nkathi emenyezelwa, I think umphathi umkhwanyazi, umphathi wamaphoyisa, General, wathi umfana una 22 years, right? And mina ngiphethe umfana ona 24 years, so it didn't click ukuthi it's the same Uye lo, person le ngimphethe. When, just to fast forward it, uma silungiselele ngithi, "Sibani bani, ngicela ngifakele itente," ngithumela abasebenzi bami bahambe bakho bayofaka itente. Then ngicele labo dadewethu esivama ukusebenza nabo kwi catering, because we at BJ, we do not do catering thina ngokwethu. We like to Outsource. give everyone an opportunity to make money, share the little money that we are making. So mangibacela, "Dadewethu, it's your turn now," athi, "No, hayi, ngeke ngikwazi." Hey, ngithi, "Hayi, kusho ukuthi ubusy." Ngivala ifoni, ngiyeke komunye, athi omunye, "Hayi." Lo munye ogcina ugcine ngitshelile, wayenza iquotation, wenza yonke into, savumelana. Mase kufanele Adelive. asebenze, angifonele athi, "Hayi, ubaba akavumi." Ngithi, "Ubaba akavumi, ungenaphi manje ubaba?" Angikwazi manje ukusho njalo ngoba phela vele umama ekhaya. Ubaba akavumi, uthi akuphephile, akuphephile manje. Then nabasebenzi abasafuni ukuya khona, so nobody wanted to come any close to umngcwabo kaMnqobi. So we were left ekutheni manje, okay, if catering cannot be provided, then the family can do it, because it's common ukuthi vele abantu bayaziphekela. Bayazipheke, yes. I had to go back to the family, ngithi, "Hayi, owe catering uthi uyasaba." The next call I get was from inkampani yamabhasi, sebehoqisile ibhasi labo, bazosirefund. And this is where it's clicked ukuthi hayi, Kuyonakala ngempela ke manje. Kunzima ke manje. We went to i-option yamatekisi, amatekisi avuma. Then the next thing, amatekisi awasafuni ukuya emgcwabeni. Yaba khona le worry kumina ukuthi no, ngathi kuzodinga ukuthi kube namaphoyisa la so that we are safe. Ngithe sisayikhuluma leyo, waseyafona umphathi wamaphoyisa engibuza ukuthi lo mzimba kumina yini. Mind you, umzimba thina ufike ngo2. Ngo4 kufanele uphume. Fanele uphume, yes. We only had 2 hours to prepare. Yonke lenkade siyenze lapha was only prepared in 2 hours. So uma efona umphathi uthi abakubo kamfana, they are not cooperating with yena, ngithi mina I will cooperate because ngisebhizinisini. Futhi ngiyayibonga, ngiyayibona into ekumele yenzeke. Yes, and umthetho uyangiphoqa ukuthi uma sekufika abantu bomthetho, we must cooperate. Then siyavumelana ke ukuthi umngcwabo uzohamba kanje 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 kanje, right from the beginning to the end. Sibambisene namaphoyisa ukuthi even ephuma azofika amaphoyisa, uyabo? Am escort azeyofika. Then lithe yami, there's no need ukuthi nize nifike la because akuna zigebengu mhlambe ezila uma nikhuluma ngezigebengu. But halfway home then, yes, kuvunyelwane kanjalo. Kanti angazi ukuthi the same police that I'm thinking and hoping ukuthi will be providing i safety for one, abasebenzi bami, two, ifamily nabantu bomphakathi around, are the very same people abazoshintsha mase kufika umzimba lapha. Awu, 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 awu. Bengiqala ukuyibona, angifuni ukuzwakala kabi. Amaphoyisa, ngiyafisa ukusebenzisana nawo at all material time, futhi siyawubonga umsebenzi awenzayo when it's come to this type of criminal activities and criminals at large. But i-behavior yawo ngolesihlanu makufika umzimba, it's appalling. Uma ufika nje umzimba, umalume efika nomzimba lapha ekhaya, afika amaphoyisa. Wathi ungena umzimba, angena amaphoyisa. Mengena avela athi nje akho umuntu ozongcwatshwa la. Hawu, mabe sabheke lokho, saqhuma isibhaxu. Eshaya abantu abasegcekeni. Kwasani, makhelwane, gogo, mkhulu, everything. Bashaya ngisho abasebenzi bami kade befaka itende, bashaya ngisho itende uqobo lalo, bashaya ngisho imbuzi kade ikhona, kwashawa ngisho isidumbu sakhe uMnqobi yena lo ongasekho. Bamkhahlela ibhokisi, lashona le, lafa, waginqika phansi, kwabe imess nje. It's not supposed to happen that way. Now I'm not defending umufi. Izwakala kahle kakhulu ukuthi wawusemsebenzini, kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi ubeke iphuzu elibalekile ukuthi kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi egcineni kosuku angcwatshwe. Exactly. Uyabona, emfoka baba, ukube amaphoyisa ayengafuni umngcwabo ube khona, ayenawo ama powers okwenza lokho. They should have arrested the body, kept it in a government mortuary and declare it as a pauper. Bebengamhlalisa ngoba kuvama ukuba nama waiting period lapha. Ya, ubengahlala umzimba kaMnqobi kuze kube u6 months ehlezi lapha emakhazini kahulumeni, kuze kufike ithuba lakhe kwilist, athathwe ayongcwatshwa with no attendance, ifamily ingafiki, angaziwa nokuthi wangcwatshwa phi, if that is what the police wanted. Or bebengamfaka kwi pauper burial le ebizwa ngeindigent and say kwi family attend abantu abawu14 kuphela, because that's the maximum number of people to attend. So there were all those avenues, but they did not use those avenues. But abakwenzile ukuthatha umzimba bawu release. You see, mawuthatha umzimba e government mortuary, kunalento kuthiwa it's a release form or i gate pass slip that shows ukuthi the body has been handed over to you. Otherwise amaphoyisa kwangafanele release umzimba awuyise kwifamily if ungafanele ufike kwi. Now I'm saying this and I'm saying it maybe ngesikhathi esimbi, ngoba ngisho kumuntu okwaziwa ngokuthi ubehlupha, kodwa ngiyafisa umphakathi wazi ukuthi uma umzimba usunikelwe ezandleni zakho, wena kuphela onelungelo lokujaja ukuthi wenzani ngawo. Awakwazi amaphoyisa ukuthi afika kunikeza umzimba, athi hambe uyongcwaba, aphinde wona abuye athi angeke uzungcwabe, mawungcwaba ungcwabe kanje, ungcwabe ngalesikhathi. Akwenzeki kanjalo. They shouldn't have released umzimba kaMnqobi at all so that we do not have drama. Ngangazi ukuthi ukufika kwawo amaphoyisa azofika azodala isimo esi right, of which they did an excellent job. Unfortunately, ama department amaphoyisa kade khona lapha behlukahlukile. Yebo, There were imikhakha city police, ehlukene, there were yes. SAPS, and then there was this unit le kade shaya kakhulu, engafuni ukuyibiza ngegama layo ngoba hayi, ibithela induku, akekho usindile kuleya nduku yabo. Sinayo communication namaphoyisa at all material time, so bekuya ukuthi uma izinto iphume esandleni, ngikwazi ukuthi ngimthinte umphathi. And bekubonakala futhi ukuthi sengimthintile, ngoba leyo nto ekade mhlambe bese beyenza bebe bayiyeke. Kodwa noma ngabe bayiyeka, ibisuke siyenzekile. Ngicabanga ukuthi thina singabantu abamnyama. Angikhumbuli ukuthi kunabo ubuntu ukukhahlela isidumbu. Kuyinto ethanda ke ukuthi ingabi ngaphansi kosikompilo. Noma ngabe kuthiwa isikabani, ukusikhahlela sesebhoksini, usikhahlele lifi ibhokisi, siphume siginqike, akuyona into right leyo. Akuyona futhi into right ukukhahlela imbuzi, ngoba imbuzi ayazi lutho, ayikazi ibambe umuntu inkunzi imbuzi. Angicabanga ukuthi ukushaya umalume, ubaba womfana, omakhelwane was warranted, because ngicabanga ukuthi njoba hlezi la sonke, umuntu nomuntu ekhaya kuba ikhona ingane ethile ehluphayo ekhaya, noma ingasekho endlini immediately, but ezihlobeni. Uya understand, ufikile kunomfana wakini ozalo umfowenu ohluphayo noma ozalo udadewenu, ikakhulukazi izingane lezi ezizalwa odade bethu, izona ezisuke zinokuhluka. Uma ngiyafika njengomalume, ngiexpecte ukuthi ngihole lo mntwana ngehlahla, ngimfake ekhaya noma ngimkhiphe aye emathuneni, mase ngishayelwa ukuthi yena uyaganga. It doesn't really add up, ikakhulukazi thina ke njengabangcwabi. It was for the first time ishawa amaphoyisa. We have never had that before. We always work together namaphoyisa, and okungiphathe kabi kakhulu ukuthi abasebenzi bami bebegqoke iuniform. You could make a difference between umuntu wendawo ilunga lomndeni nomsebenzi. Nomsebenzi And ozohlinzeka. Umsebenzi usuke ehle emotweni, ame emotweni yakhe, angayishiyi imoto yakhe. So into eyenzakalile ayibanga yinhle, futhi siyafisa ukuthi going forward ingenzeki. Azikho ke nezinyathelo esifuna nokuyithatha maybe against amaphoyisa or whatsoever, kodwa nje siyafisa ukuthi sikuzwakalise ukuthi when you are trusted with the authority, do not abuse it, because obese kwenzeka laphana bese kuyi abuse of power by the police. Uma besashaya igebengu, we have nothing to do with it, asikhulumi. Ngicabanga ukuthi ekseni umngcwabo, enkathi usekufanele uhambe, umphathi sevumile ukuthi ake manje akuhanjwe, or in fact at my arrival ngifice abantu beleliswe emgaqweni, bonke belele emgaqweni ngeziso, kunamanzi lapha. Amalungu kunodaka. Omphakathi nabomndeni. Amalungu omphakathi belele lapha yaphansi. Ngabuza ukuthi why are these people here? Kwathiwa no, they are trying to, bathini, arrest the situation. Ngithi mina, "But you're not arresting the situation uma uthatha abantu abeze emngcwabeni ubalalise phansi." Athi omunye, abantu besilisa abavumelekile emngcwabeni. Ngithi mina, "Who says so?" Because we had an arrangement thina as to how the funeral will be conducted and proceed. So baze ke baqala babadedela, babavusa ke, bese and ibhokisi lihlakazekile, angithi seliboshwe ngentambo. You cannot hold umuntu noma umzimba ngoba ibhokisi lihlakazekile. Yes, isimo sekuyisimo esingasajwayelekile, esingasalawuleki. Sekufanele manje sibe nengubo, sibeke ibhokisi phekwe ngubo, silibambe ngengubo. Abantu besifazane bazolibamba kanjani? Those were my questions. Bazolibamba kanjani abantu besifazane lebhokisi elingasabambeki, bevela abantu besifazane bengakujwayele ukubamba ibhokisi liphila? So only then amaphoyisa abadedela ke labafana akade bekhona lapha bendawo, nganyuka nabo, bafike balibamba ibhokisi, sehlele enzansi. Now sekufanele kiwe esontweni. Kufika omunye futhi uthi, "No, ayikho inkonzo, you're not going to have." Oqhamuka kulona uphiko labo mthetho. Yes, uyabo, ngize ngagcina nami sengiphendula kabi, ngithi ayikho ke lonto leyo sho ayikho. Abuya aze kumina athi uthini, ngimphindele ngithi lo isho ayikho. Laba baye emngcwabeni. You had an opportunity. I said what I just said now. You had an opportunity to arrest the body. You released the body because you knew there was going to be a funeral. Allow these people ukuthi baye emngcwabeni. After I've said that, wawehlisa kumoya. The unfortunate part is that wonke lamaphoyisa agqoka amakhupha alikho libonayo ukuthi ilona li. Yes, so even engathi ene abekwe la wonke kade khona kuthiwa ukhombo okushayile, angeke uzukwazi kumkhomba ngoba bebengabonakali bonke, uyabona? Yes. But in the end, when we went sesiya le esontweni, that ngaleso sikhathi izinto zishintshile because we were dealing with SAPS now. So SAPS abantu babonayo, umphathi wakhona uyeza approach, nikhulume naye, nihlele isikhathi kusi soso ngasikhathini la and everything like that. But the other unit, even that unit, when they speak to amanye amaphoyisa ama SAPS, bawathembisa induku nawo. Ngize ngangaqaka ukuthi uma wena uyiphoyisa uthi uzoshayela inye iphoyisa, Kanti umthetho usebenza You see, kanjani? There was an Indian guy lapha emathuneni, uyi Metro Police. Bamxoshisa kwengane, bemsusa emathuneni like a little child. Yes, they provide some sort of hope for us, but the behavior Iyona kuyiyona eyenza izinto zingabi zinhle. Kakhulu, eyenza izinto zingabe zinhle at all. Well, I want to say this, but kufana nokuthela amanzi emhlane wedada lokho. Sengathi abafana emalokishini bangayiyeka lento yokudubula uma kushoniwe. Because when we left ekseni nebody namaphoyisa sahamba, they started shooting. Amaphoyisa abuyele emuva and after that, it's history now that sekunabanye abangeke emhlabeni, because if they did not had fired those guns, ngaba bafanga ngabe Kaba kubanga khona ezinye izigameko zokushona kwabanye abantu kuyona indawo yesigameko. Exactly. So lento yokuthi ene bathi bayavalelisana ngokudubula, it's not right. Sengazi ukuthi nemndeni eshonelwe ingayicommunicate ikakhulukazi kubangani bomuntu osuke edlulile. Ngicabanga ukuthi amahholo njengoba engabafuni awabasukeli, bathi bengaphakathi ehholo badubule phezulu. Uma udubula phezulu uphakathi ehholo, kwenzekalani? Emva kokudlula komngcwabo, ngicabanga ukuthi umndeni fanele ubizane wodwa, uhlale phansi, because i-reality ithi imndeni nayo iyi-cause yalento kade yenzeka. Ngoba mama usayibeka kanjalo, ngeke ngakhuluma no-auntie wakhona emndenini, but mangikhuluma naye, indlela akhuluma ngayo ngaphansi kwesimo esibhlungu esibehlele, kodwa ukhuluma ngendlela enakho ukuthi bewumndeni ababoni kuneqhaza eladlaleka ekutheni sicishe isimo sifane nalesi, ngoba ngithe ngize ngimbuza ukuthi mawami, mawuthi yena umnqobi uyasukelwa 100%, impilo abeyiphila ibikwenza uziqhenye njenganengane, wathi nje Nqobi beyiholela u350 wakhe, engahluphi umuntu, futhi wenzelwe uzungu, mhlambe khona amaphoyisa axabana nawo. No, mhlambe mfethu, ngoba empilweni ngayifundisa ukukhuluma iqiniso noma kuyinini. Izingane zinempilo eziwu2. Ingane ekhaya iyahlonipha, esikoleni yenye ingane, emgaqweni futhi yenye ingane. Kodwa ku impossible ukuthi umndeni kaMnqobo bungamazi uMnqobo ukuthi unjani. It is impossible because sonke sikwi social media these days and ube trenda kakhulu kwi social media. I want to say this: I took a video of what the funeral was like and posted it. It's in a day it went to 500,000, just half a million. Bayibona. Then you can't tell me ukuthi if one video in one or less than a day reaches 500,000, half a million, you don't know ukuthi ingane yakho yenzani eminyango. It is impossible. Thina singabazali asiyithumi ingane ukuthi azigange, kodwa ingane mayisigangile awukwazi ukuyivikela, because this is what has led to where we are. Bekufanele abe family lesikhathi amaphoyisa oqala esafuna ukukhuluma nabo, efuna information, efuna cooperation, they should have cooperated with the police. They shouldn't have taken iside leingane eyingezwe, because it's exactly what happened when you leave what you should be doing as umzali and you support what you should not be supporting. This is where we will end up. Ngiyafisa sengathi abazali, uma ingane ingasekho, alikho icala ukubabiza abangani bayo, ngoba bona ngeke bekwenze lutho. Futhi wena bazokuhlonipha, bekuhloniphela umngani wabo lo ngasekho. La ekhaya sizobehave kanje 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 kanje, asikufuni ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Lezi ingane zinako ukulalela, zinako ukukhuzana futhi mazizodwa. So I believe you cannot act delusional of what you know. We all know ukuthi impilo ephilwe izingane zethu njani, akekho umzali ongazi. Yes, ekutheni behlonipha, ngikuzwile, not only kwifamily nakubantu abawumakhelwane ukuthi ubebahlonipha bona, but ekutheni abazi ukuthi wenzani la ebenza khona, hayi.